Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Interview machine for you. Bafethu njengamanje sinokuzana insizwa esiba kuzana sikubingelela siphinde sikwamukele khona lapha eZwide Media. Ngiyabonga kakhulu kuZwide Media. Abantu bethu bayakujabulela, abantu bayakuthanda, siyabona njengamanje kunzima awukhona nokuhamba usisunjani ngalokho. Uthando labantu lukhulu kakhulu mina kuyangijabulisa okwenzakalayo. Abantu bakho ukuthi bangithanda. Uqala waqopha umlando wahlanganisa ingoma yonyaka njengamanje ubuseDubai urepresenta wona uMaskandi. Usizunjani ngalokho mfethu kathaza uthini? Hayi engakusho kakhulu ukuthi igama lami liluka kakhulu ngoba asagcina South Africa kodwa sihamba nawo wonke amazwe. Mfethu umlando owenzile eNingizimu Afrika ikuphi njengamanje okubhekile ngoba kuningi kakhulu osukwenzile kuMaskandi? Mina ngizoyijabulisela nje abantu ukuthi kuningi kuza ne-album kuza yonke igcwalisa izobuyisa eminyakeni emibili ezayo. Kuzobonakala kakhulu. Yini abantu abangayilindele siyabona isikhathi asikho mfethu njengamanje ngoba sesibheka kuDisemba. Yini abantu abangayilindele nje bangalindele i-album ngomhla ka-3 December baba. Siyabonga kakhulu mfethu. Ngiyabonga kakhulu abalandeli beZwide Media. Besubscribe abantu iZwide Media. Siyabonga kakhulu mfethu.